ngasho ukuthi hayi these days ngokhohlakhohlwa so. Yeah, kodwa ngiyasola ukuthi khona into engahambi kahle la. Yonke nje lento yenzeka ngokuphuthuma. Azange kube khona ama-symptoms lutho. Ingakho ngisola ukuthi khona umuntu odlala ngosemidela omenza ukuthi akhohliswe zonke lezi zinto. Who do something like that? Umuntu oqhamuka emqondo umthunzi. Ngisola ukuthi umthunzi wenza amasibomla. Ufuna nje ukuthi yamdida ikhanda. But why would he do that? Angithi phela usemidela uzothembela kuyena umthunzi. Kuyona yonke into ayenzayo. Mhlawumbe ke nathi ufuna ukuthi sizibuze nge-mental stability yakhe. Endot. That's a serious allegation. Unayo proof? Cha. I-proof anginayo. Kodwa njengoba ngisho ukuthi khona isandla semfene la. Khona umuntu odlala ngosemidela. Bana sitolo sky inhle ngadala nje. Hawu waphilisiwe. Ora gore wena ruri ka nnete o duotse ya ngwana wa gago. Kwanyana ya gago wa ilatlela le gageng la tau. Uyabona into engifuna ukuyenza. Ngifuna ukuthi ngifundise uNhloso nalo yamthakatshana wakhe lo. Sifundo. Ithuto ya mokhutama, ke thuto ya mokhutama. Libu. Angithi uNhloso ngamkhuza ma. Ngamtshela uNhloso ukuthi kena ayeke lento ayenzana nentombazana ngamtshela futhi ukuthi kena ayifihle lento ayenzana nentombazana lena. Wangilalela, akazangilalela. Nethemba ke ukuthi kena uma esebona indodakazi yakhe lapha kuzomphoqa ukuthi ke naye fanele azenze ubaba oqotho bengayenzi lamanyala abahlezi bawenzana le ntombazana. Oh, wena o tlhotlhetsa kotsi ka ngwana. O shumisha morwedi wa gago philisiwe. Ha o jwalo ke hona